kudingela indlu ezaground noma eyindlu engahlanganisiwe nempepho. So akukho ukuthi khona ukuthwetshulwa kwehlozi kulento esikhuluma ngayo manje. Lana enhlanhleni eminyama. Sisuke sisebenzisela amadlozi awumdliwa. Mkhulu. Idlozi elumdliwa kusuke kuyidlozi lasekhaya. Kodwa siyalivusa siliphendule silinikeze lento esisuke silinikeza yona. Mkhulu. Kunjengomuntu owafela empini. Wathi mayifela empini wangabuye ekhaya. Abuye seyimpi ekhaya ngoba wahamba nezintelezi. Kodwa uma sebuya eza nezintelezi ufike enza umkhuhlane ekhaya. Useyumdliwa ke lo. Umdliwa lo muntu. Ngoba uyayenza abantu ekhaya bengasebenzi. Abantu abasebenzayo bephelelwe imisebenzi. Abantu abaganayo la ekhaya bahambe bephinde bebuye. Thina siyamphendula ke lo muntu. Simphendula. Ebese sesimnikeza amanye amandla ukuthi akangabe saba yilento kodwa akabe yilento efunwa abantu ecekeni ngonyama. So mkhulu if usenginayo lento ngizwile kwingxoxweni uthi uma kwenzeka ngishona noma ngihambe emhlabeni iyaqhubeka lento isebenzele abasele ekhaya noma iyashabalala nami njengesimo sento engayithatha mhlambe noma ngithi ngihamba kodwa yona ibiqhubeka iprocess ukuthi imali ikhandeke la ekhaya. Ihlukene. Yebo mkhulu. Khona inhlanhla eminyama eqondene nawe ekhanda wena. Mkhulu. Kodwa ifuna ukuthi wondle ekhaya. Kube khona inhlanhla eminyama eqondene nawe nomndeni. Okuwukuthi wena uyazi njengoba usuyindoda noma njengoba usumama uyazi ukuthi le empire ekhandayo ikhandela izingane zakho nesizukulwane. Mkhulu. Khona inhlanhla eminyama engenasikhwele kube khona inhlanhla eminyama enesikhwele khehla lapha kube khona inhlanhla eminyama enesikhwele nengenasikhwele le enesikhwele ile ehamba nezingane esebenzele izingane la ekhaya umuzi wonke ukuthi wonke umuzi la ekhaya awukhuli into ezalwa la ekhaya engabi nayo inhlupheko kube khona inhlanhla lena engenasikhwele efuna ukuthi wondle nje kuphela uqubuke wena uyiphakamele nje wena wedwa ngendlela yakho kodwa ekhaya kufanele wondle lapho ozalwa khona nezingane zakho futhi kufanele zidle noma bekuthiwa uyizale komama bahlukene kodwa le nhlanhla eminyama ifuna ukuthi uqoqe yonke into okungeyakho ibe kuwe khehla. So njengoba uthi zihlukene mkhulu udokotela zombili lezi siyakwazi ukuyikhanda la esikolweni. Ziyakhandwa khehla. Kokubili nje kuyakhandwa. Kuyakhandwa khehla. Akwenzeki mkhulu ukuthi kuhambe uthola ukuthi sekuhamba umuntu la egcekeni ngesimo sale nhlanhla eminyama usuyithathile. La ekuhambeni komuntu mkhulu siyaqiikelela lokho. Ngoba umuntu mayekhanda imali usuke ikhandela ukuthi akajabule nabantu abayigazi lakhe. Angikwazi ukuthi mina ngithatha inhlanhla eminyama ngiyinikeze umuntu ngibe ngazi kahle ukuthi lo muntu uzoyithatha inhlanhla eminyama ifike ilimaze ekhaya. Mkhulu. Kodwa into engisuke ngiyinikezela yona umuntu inhlanhla eminyama ngisuke ngazi ukuthi mangingamnikeza inhlanhla eminyama uzobiza omunye umuntu ethi cha hambe enkulumbani uzokunika lento nikwazi ukudla ekhaya. So ngiyakuqikelela lokho ukuthi angingabi nayo into ezolimaza umuntu ngoba umuntu ushukeze ngenhlupheko yakhe mina ngikwazi ukuthatha inhlupheko yakhe ebese emva kwalapho iphinde futhi ngimnikeze into ezofika imhluphe phambili kakhulu. Ingakho ngila ekhaya asithwalisi asiki isithwalo la ekhaya. Cha asinaso isithwalo mkhulu kodwa sinawo amandla okukunikeza wena uhambe uyosebenza udle nezingane nomndeni. Hayi mkhulu ngithemba ukuthi umbukele ekhaya uyasizwa and uyakuzwa impela ukuthi lento okhuluma ngayo into oyaziyo and ekhona eyenziwayo futhi la ekhaya. Mkhulu umuntu mhlawumbe ongayibuza ethi lento ngiyafisa ukuba nayo noma ngiyacela ukuthi ngathi ngaxhumana nomkhulu ngiyithole lento noma ngiyithole information yayo. Engayibuza ukuthi sithe iprocess ingango 3 days yokukhandela ekutheni lento kukhona mhlawumbe izinto ongicabanga ngazo noma sengizama nje ukungena nje kancane ekutheni kunabantu abasaba ukwenza mhlawumbe umuntu uyayisaba mhlawumbe into eyisikayo mhlawumbe umunye kukhona mhlawumbe ongasinyako lokuncane nje ukuthi yini umuntu angathi uzokwenziwa yona la endumbeni mekuthiwa lento insebenzo yasendumbeni mkhulu naku interview njengoba ungibuza. Yebo mkhulu.
akufani ukuthi umuntu mangabe uyayizwa lento engishoyo afike ezofuna ukuthatha lensebenzo ukuthi insebenzo sengizoyichaza kanjani kodwa umuntu mangabe uyafisa ukuthatha lensebenzo akathathe ucingo ebese ekhuluma nami efike esigodlweni and ungafoni ungitshela ukuthi wena uyayisaba into ukuthi ngoba wena usuke unesinqumo osuke usufuna ukusithatha mawuza la ekhaya mkhulu. Umuntu akafone ethi cha ngicela ukufika esigodlweni ngizothatha inhlanhla eminyama. Umuntu ofonayo umuntu oseneshow ukuthi lento usesilalele wasizwa into ayaziyo nayilalele kahle. Mayifuna ukufika la esigodlweni akafiki uzofika achazelwe kahle mkhulu. Ngonyaka Hayi mkhulu sibonge uyithuba usinikele lona ukuthi sizohlala nje phansi sizokhuluma ngenhlanhla eminyama. Mina ke bengingenalo ulwazi layo ngiyayiqala nje ukuyizwa kodwa ngithe mangiyizwa siyixoxa nje futhi njengoba nathi sixoxa manje ngiyeza ukuthi la sikhuluma ngesithwalo asikhuluma futhi ngento engikhuluma kuyo kukhona mhlawumbe okukhulumayo kuyona mhlawumbe sithi khona into ephahlayo mokukhona imali oyidingayo noma nje yona iyazazela ukuthi wena inhlanhla eminyama ehlala misuke inikeza i-direction mayiphuma la ekhaya mkhulu. Inhlanhla eminyama isuke inikeza i-direction esiyalo. Khumbula ngingakhuluma ngesifungo nesinqumo usuke usuzosithatha mawuzothatha lento ukuze ukwazi ukuthi lento engiyithathayo lo msebenzi engiyithathayo ngiwuthathela ukuthi uyolungisa. Akukho ukuphahla okusokwenza la uthi khona umsebenzi mawusufikile la ufika uyithole khona mkhulu. Isicathulo ngasibuka efonini usithanda kodwa ukusithanda kwakho isicathulo akuphelele ngoba awukazi usilinganisa onyaweni mkhulu ukuthi ufike lapho okuthiwa khona isicathulo sikhona ebese ufika usibona kulesi sicathulo ngiyasiqoka noma ngicina ngokusibuka ngiyasiqoka noma ngicina ngokusibuka kulele kuwe khehla la. Hayi mkhulu sibonge ithuba dokotela sibonge ithuba sizocela nje ukuthi umkhulu esichazele noma esitshele nje ukuthi utholakala kuphi inombolo zocingo nama social media platforms if ekhona khehla la mkhulu. La uNkulumbane atholakala khona kula elindelana isigodlo sakithi sila elindele indawo yokusebenza mkhulu. Atholakale mawuthe nje uNkulumbane ungena ku Google uzomthola uNkulumbane Location ekhona uNkulumbane nje uzomthola make wathi nje uNkulumbane uzomthola ebese yonke into ikwazi ukuthi ihleleke. Yes mawuthe nje uNkulumbane uzokwazi ukuthola uNkulumbane nezinamba zakhona zonke ikhona zika 068 33 11832 uNkulumbane iyodwa nje inombolo esisebenzayo iyodwa khehla lami and futhi mawusuku ufuna ukukhuluma nami serious bokwenza i-video call makuthi awungitholanga ngizobuyela kuwe ngoba ngisuke ngazi ukuthi baningi abantu abayithatha inamba zethu befuna ukudlala ngabantu video call number kaNkulumbane ethi 068 33 11832 yonke into izobe sikwazi ukuqonda kahle. Hayi mkhulu sibonge kakhulu mkhulu sithembe ukuthi umbukele ekhaya ke uzoko comment amothi khona ngakuzwa kahle ukuthi sithi ukucacisa noma ke uzothinta umkhulu ukuze ukwazi ukuthola information ephelele kodwa umkhulu uthe okuningi umuntu ozofona umuntu oseyazi into ayifunayo ekhuluma ukuthi uze esigodlweni ezothatha nayi inhlanhla. So mkhulu sizobonga nje ithuba usinike lona ukuthi sikwazi sinze TV1 sifihlale phansi sixoxe kanje asithembe ukuthi ke maningi futhi ke nama video umkhulu asosilethela wona nje obeqala ukuvela nje namhlanje and kuningi kuinformation esisazoyiletha ebantwini. Mkhulu siyabonga sikudedele nje amazi okugcina before sivale baba. Abantu abayazi into abayifunayo musukufika enyangeni uthi ufuna noma yini mkhulu ngoba inyanga izokuthatha ikunikeza into ongayi-understand. So ngithi abantu abafuna usizo abasondela ungathi inyanga zikho isikhathi esesiphila kusona sesinokugxeka okuningi so yazi ukuthi wena ongakaqondane nalento oyifunayo kodwa into oyifunayo uzoyithola. Iphupho alifi umnikazi walo esaphila ngonyaka.